Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama kupastor ngi-channel imflito. Qinisekisa ukuthi you like and subscribe to the channel. Siyobonga kakhulu kulabo sebasubscribe nabalike abalandela ke ama-videos wafaka insuku zonke. uNkulunkulu akanise kahle nibusise nipha amandla, aniphe umfutho, aniphe imali, aniphe ingcebo, aniphe ukuthula, aniphe uzinzo. Sibheka la iphupho njengenjwayelo njengopastor Ningi. Mina ngithi ke la esimbheka namhlanje uThami Mthethwa, eThami Mthethwa 2069 eThami Mthethwa 2069. Ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha ke ulahlekelwe ezicathulo zakho. Shuthi ke lapha insizwa uThami shuthi insizwa ngabhala Thami awalo Thami maybe genderless Thami, I don't know, Thami indoda. Shuthi lapha insizwa ke lena ngiyacabanga iphupha lapha ilahlekelwe ezicathulo. Nami ke ngangaphupha ngilahlekelwe izicathulo ngaza ukuthi ngelinye ilanga eminyakeni embalwa endlule ngagcina isicathulo kodwa ngathola esodwa esile ngasithola. Emva kwalokho okwalandela few days after the dream indaba ezibhlungu ezimbe engazizwa. So kunake singekusho kafushane ukuthi one, uma uphupha izicathulo kuwuphawu lube uma zikulahlekele. Lusho ukulindela ukulahlekelwa utho olubalekile noma umuntu omthandayo nobalekile kuwe. Singathi thina number 2, uma uphupha izicathulo kuwuphawu lube uma zikulahlekele. Lusho ukuthi ungase ubhekane nezibhadi lokulahlwa nokwaliwa uma usebudlelwaneni njengamanje. Number 3, uma uphupha izicathulo uPaulo umazi kulahlekele. Lusho ukulindela ukuthi umuntu wakho uzofuna isahlukaniso uma kungukuthi ushadile. 4, uma uphupha izicathulo uPaulo uhle umazi kulahlekele kodwa kusele amasokisi. Lusho ukuthi uzolahlekelwa kakhulu kodwa ke kukhona ozokuzuza okunye okuphokophele ukukuthola noma ophokophela ukuthi ukuthole. Phela ngenzeka kukhona ozokulahlekela kodwa kukhona futhi ongase ukuzuze empilweni kuloko osukusebenzela phe kwako. Yabona ke siyabonga. Ngenzeka uzolahlwa emaqondana usayo noma kwaphini. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akakulona, uNkulunkulu akubusise yenza ukubalekile ukufanele like and subscribe to the channel. Bika bebemba nikela kule channel. Siyabonga kakhulu. Ngiblessed ipophula kumalidi efona. Ipophula nama details amaningi phone. Ipophula malidi kakhulu phone. La sidila nje kakhulu namaphupho a short. Athi umuntu uphuphe nje into ethile. Wow, short nyami. Straight. Siyabonga. Be blessed.